Umama kaMinenhle unompumelelo Khumalo uthi kwafika udadewabo wacela usizo ethi umjondolo wakhe uyasha. Uthi ke bobabili nomyeni wakhe bakhiyela uMinenhle nomfowabo omncane endlini njengoba babelele bahamba bayosiza. Uma bebuya bafika kugqekeziwe ifastela bafica uMinenhle engekho. Izami yavele yabhlungu ngalelo langa, angazi noma kwakufanele ngihlanye ekhanda. Ngavele ngayibona engazuthi ngumuntu ingqondo yami ayisasebenzi noma engathi ngavele ngife kwayimina manje. Umama wakhe uthi ngesikhathi bemcinga ukhona umuntu obehambe ekhipha izithombe zikaMinenhle abebezifakile becela ukufuniswa yena. Lo muntu lo owakhipha lezi izithombe ongenze ukuthi uye lo owenze okube nganeni yami. Umndeni uthi umakhelwane unawo amakhamera eCCTV aqonde ngqo egcekeni lakulomuzi. Kodwa ke kuze kube manje akakabanikezi ukuze babone ukuthi kwenzekani ngosuku okwanyamalala ngalo uMinenhle. Kumele ukuthi asitshele ukuthi kwenzekani ngoba sema siphuma ubani omunye ongene la ekhaya ngoba amakhamera nathi akwazi ukubona umuntu ongena la egcekeni la ekhaya. Kodwa lokho ke akusiphathanga kahle ngoba wathi yena uzokwazi ukuthi uzositshela ngolesibili ofaka lesibili futhi wangakwazi ukuthi simthole. Isidumbu sakhe sitholakale ehlathini eduze kojantshi wesitimela emva kwesonto elahlekile. Amaphoyisa asaphenya.